Lezi izikhukhula zichazwe njengenhlekelele enkulukazi eyake yaba khona emlandweni wesifundazwe. Zingaphezulu kwezikhukhula zangonyaka u1987 ekwashona kuzo abantu abangamashumi ayisithupha. Imvula engakaze ibonwe ene izinsuku iholela secekeleni phansi kwenqalasizinda. Imvula enkulu ibikwe ezingxenyeni eziningi zesifundazwe. Ongoti baxwayise ngokuthi lolu bekuwuphawu lokuguquguquka kwesimo sezulu. Isifundazwe silinganisele ekutheni bangaphezulu kwezinkulungwane eziyikhulu abantu abathintekile, izinkulungwane zasala dengwane kwacekeleka phansi nezindlu. ITheku nezinye izindawo ezilakhele yilo elikhahlamezeke kakhulu. Izilinganiso kwamanje zikhombisa ukuthi umkhakha wezolimo ulahlekelwe imali ebalela ku500 million. Ukulungiswa kwenqalasizinda, ukususa imikhiqizo emaplazini kuqagule njengokufanele kungenelele ngokukhulu ukushesha. Uhulumeni wesifundazwe uthi okubaleke kakhulu ukuhlenga impilo yabantu kanye nokunikezela ngosizo ebantwini. Ngesikhathi imisebenzi yokutakula iqhubeka, izinhlangano ezizimele, amasonto kanye nemiphakathi bayaqhubeka nokunikezela ngosizo kulabo abakhahlamezekile. Uhulumeni uthe uyaqhubeka umsebenzi wokukhuculula imigwaqo, amabhuloho kanye nengqalasizinda. Ukusebenza lapho kugcina khona ama-container kuphakathi kwamaphesenti angama60 na100. Abathumela okusawolintshi bazamukele izinhlelo eziphuthumayo ezenziwe ukuvumela amaloli akwazi ukungena echwebeni. Ukuhlinzeka kogesi sekulungisiwe kwezinye izindawo kumasipala weTheku ngokusho kombiko. Ezinye izakhamuzi sezinawo amanzi kwezinye izindawo. Omasipala baqinisekisa ukuthi ukuthunyelwa kwamanzi kanye namathangi kuyafinyelela lapho kuthaqhutsheka nokulungisa inqalasizinda.